Sishubile isimo eBhalito enyakatho yeTheku njengoba kuqhubeka ungaboni ngasolinye phakathi kwenhlangano yamatekisi kanye nabanikazi bezimoto ezincane ezithutha abantu iUber neBolt. Ayikho imali ethathiwe noma ezothathwa njengamanje. Sisafuna thina ubudlelwano okokuqala. Abanikazi bezimoto ezincane bathi lokho kungamampunge njengoba beke bahlaselwa ngabashayeli bamatekisi kuyona lenyanga ngokunqaba ukukhokha imali yokuthutha abagibeli eBhalito. Every time when you get there, we get detected to the meetings, and then you never got even a time to raise your voice. Even sometimes they will ask you that if you were not present yesterday, if you want to enter the meeting, you must pay 200 rand so that you can be counted on the meeting. Inhlangano yamatekisi Dolphin yaziphika lezi zinsolo kodwa iyavuma ukuthi kunezinto ezingahambi kahle. Bona ngendlela yasebenza ngayo sebe operate njengathi. Yabo. Sebe rank, that's number 1. Bese bene rank futhi uthola ukuthi futhi kuma malls sebe nokubiza ama customer. Yabo. Bebebiza ama customer obviously leyo ndima leyo uyabona ukuthi sebe escalatela kwenye indima angafanele ngabe bayenza. Lenhlangano yamatekisi ithi kunabashayeli abangagunyaziwe nokubanga inkinga enkulu. Abashayeli beUber bayakuvuma lokhu kodwa bathi sezifa ngamvunye ekubenike inhlangano ibazi labo bantu abasebenza bengagunyaziwe. Abashayeli beUber kanye neBolt bathi bazoqhubeka nokuhlukumezeka nokusatshiswa uma kungekho lamlayo.